Ngaphambi kokuba indidane idlule emhlabeni ngonyaka ka-2015, yashiya nesixwayiso. Isixwayiso sokuthi eminyakeni emibili ezayo, uKhuzani Mpungose uyobe eseyinkinga kakhulu emculweni kaMaskandi. Kanti namuhla iphelile iminyaka engaphezulu kwe-10 indidane yawasho lawo mazwi. Amazwi asithatha asibeke eCarnival City ngo-2026, lapho sibona khona ukuthi uMtshengiseni wayengagcini nje ngokusithulela umculi, kepha wayebona umuntu ozoqopha imilando engakaze iqophwe umuntu. Imilando okubalwa kuyo ukunqoba indondo yomhlaba iHarper Award estage esikhulu eLos Angeles. Lona akuyena nje umculi, kepha ushintsho ekubhaleni umlando kaMaskandi. Sibingelele bashoko bezimili. Namuhla asikhulumi ngengoma, kodwa sibheka uhambo leminyaka eyi-16 lukaKhuzani Mpungose. Kusukela eculeni kwi-albhamu kaMgqumeni iSecret ngo-2010 kuya enqobeni indondo eHollywood ngo-2025. Sihlaziya ukuthi ingabe inkinga indidane yayikhuluma ngayo neyashiyela yona yaba kanjani usizo ezweni lonke nenqophamlando umhlaba wonke. Lesibuke izimendlela zakhe. Eseneminyaka engu-35, uKhuzani usehlanganise izindondo ezingaphezulu kwama-30. Abanye abaculi balinda iminyaka eyi-10 nangaphezulu ngaphambi kokuthi bahlomule icwecwe le-platinum ngomsebenzi wabo. Angisayiphathi-ke eyacwecwe i-double platinum. Kodwa lokho engikushoyo ngalamacwecwe, uKhuzani usekwenzile ngengoma yakhe iy'jele double platinum nengoma umjolo platinum. Ngokomlando lezi ngoma zikaKhuzani zisezintsha kakhulu ukuthi zingafika kulesi status, okusho ukuthi emva kweminyaka eli-10 lezi ngoma zizobe sezikhuphukele kwi-diamond status, okuyinto engakaze ibe khona noma icatshangwe emlandweni kaMaskandi. Phezulu nje komculo, uKhuzani akagcini nje ngokuqashwa ubuthaphuthaphu, kepha sengumqashi wayena. Ngomcimbi wakhe igcwalisa Spring Picnic, i-All White, akagcini nje ngokudayisa amathikithi onke, ukhokhela abafundi izikweletu zabo zaNSFAS, aphinde aqashe ahawulele abanye abaculi endimeni kaMaskandi. Kanti futhi nakwezinye izindima zomculo uyabaqasha nabo futhi abaculi nabakhulu futhi. Amandla namagalelo kaKhuzani esingawafundi njengomlando omdala, kepha esiwabona ngamehlo mihla namalanga minyaka yonke futhi. Sembisa ukuthi nawe nyaka ozayo siyawubuyisa fulo mfuthu. Awubathathe mfoka Mpungose, sesifikile manje isikhathi sakho. Awubathathe mfoka Mpungose. Kanti futhi impumelelo yomlando wakhe awutshelwa ngayo, kepha usibonela wena ngamehlo. Buka umuzi omkhulu kubo eNkandla. Lesi akusona nje isakhiwo, kodwa ubufakazi beminyaka engu-16 yokuzikhandla. Asingakhohlwa ukuthi kusenguye futhi lowo muntu owaqopha umlando ngo-2019 ngokuba umculi wokuqala kuMaskandi owagcwalisa inkundla iMoses Mabhida, ekhombisa ukuthi uMaskandi ufanele ukuhlonishwa okusezingeni eliphezulu kulelizwe. uKhuzani akagcinanga nje ngokwakha ikhaya, kepha wakhe indima yakhe kwezamabhizinisi, okubalwa kuwo isiphuzo sakhe sama-energy drink, iziqholo zamakha kanye nenkampani yomculo iDlamleze Group and Production. Wefana omncane ngiyayiphosa intambo. Ubufakazi bokugcina obuqinisekisa amazwi kaMtshengiseni, ama-Harper Awards ka-2025 eLos Angeles eHollywood.
Ukunqoba i-Best Independent Artist African ne-Best Male African akuyona neze inhlahla. Udala ngizabala nzima ngifuna impume baya Kuwumphumela wohambo leminyaka engu-16 olwaqala estudio kancane laphelela engidizeni stage eKings Park Stadium. Uhambo oluzokuthatha lukubeke kwinqophamlando yodwendwe nomshado wakhe lapho ozibonakalise ubunjalo bamandla akhe. Ngoba ngisho nakwingane kaPresident akaze kwenzeke lento eyenzeke kuKhuzani ngomcimbi wakhe. Abantu babebula inyoka ngendlela engakazi ibonakala emlandweni wemicimbi yesintu. Kanti sesiphetha nje uMtshengiseni washiyela inkinga impela njengokusho kwakhe. Inkulu indima uKhuzani eseyidlalile eNingizimu Afrika. Akekho umuntu owayecabanga ngaleso sikhathi indidane imbeka ukuthi engaba kuleli zinga akulona namhlanje. Uma ungahlonishwa nge-Icon of Africa Award, yini esele ongayinqoba? Mhlambe ama-Grammy? Wena mbukeli, uthini umbono wakho? Into enhle nesibonelo esihle ngomholi weBlue Nation ukuziphatha nokuzithoba kwakhe. Akavumeli udumo, impumelelo nemali imngene ekhanda. Uyazazi ukuthi ungubani futhi uphumaphi. Sicela usazise, ingabe uMtshengiseni wayebona kanjani ukuthi uKhuzani zoba mkhulu kangaka emlandweni waseNingizimu Afrika? Sazise kuma-comment. Kanti thina sawuqhubeka nokuhlaziya umlando. Sizobonana kwivideo elandelayo. Sibonga kakhulu. Ukubona uphephela amawuzu uthi wabonela laphandle vile. Okwenza ukuthi ngikwenze lokho. Kukhona abantu abaqamba amanga bathi hayi uphethe le phone yakhe la i-EC mayisukwethe akusiyili inqina lela nike caution. Manje ngifuna ukuthi nihambe ngitshela abantu ukuthi ke ngampela nibonile. Yanishela hlangana ubumane nzima bona babesishaya ubumane nzima bona babesishaya yanishela hlangana ubumane